umqeqeshi Orlando Pirates obedangele uJose Rivera uzwakalisa ukuthi unethemba ngekusasa lale club izikhishwe ku-CAF Champions League. iPirates iphuthelwe indawo kwamanqamu ngemuva kokwehlula ngo-3-2 iPyramids kumdlalo obuse-30 June Stadium eCairo ngolwesihlanu ebusuku. uRivera ukhombe ukuvela kwamakhona asemancane afana noMohankot noRelebohile Mofokeng, bobabili abashaya igoli emdlalweni njengento enhle kumabhakabhaka. Ugcizelele ukukhula iqembu likuzuzile kulo lonke uhambo lwalo lwe-Champions League, egcizelela isipiliyoni esibalulekile esitholwe iqembu labantu abasha, iningi labo ebeliqala ukudlala kulo mqhudelwano. Nakuba evuma ukuthi sisekhona isikhala esikhulu sokwenza ngcono, uRivera ukholelwa ukuthi intuthuko ekhonjiswe abadlali abasebancane ibonisa kahle ikusasa leqembu. Ugcizelela ukuthi nakuba isikhathi samanje sebuhlungu njengoba iqembu liphoxekile ngokuqondakalayo, ukuqhubekela phambili kule sizini kufanele kubhekwe njengesizathu sokujabula. uRivera uchaze ukuhlulwa iPyramids njengeshwe libi, wathi iPirates bihamba phambili kabili kodwa yangakwazi ukuvikela, yagcina ingenelwe yigoli elimqoka ngomzuzu ka-84 lishaywa uFiston Mayele. Bekungokokuqala ibhakabhaka lihlulwa kulo mqhudelwano okwenza ukuphuma kube nzima ukukwamukela. uRivera ukuncomile ukwenza kahle kweqembu lakhe libhekene nezimbangi ezinamandla, kodwa wakuvuma ukuthi ukungakwazi ukuphatha izikhathi ezibalulekile kubalahlekisele kakhulu.